Siyamingela nonke egameni lomfelo wethu uJesu Kristu. Sikhulumisana namhlanje umfowethu uMahle Choba ozobe eshumela sisele encwadini kaIsaiah chapter number 7. Siyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Igama lami nguBahle wakaChoba. Namhlanje sizobheka incwadi kaIsaiah isahluko sesikhombisa ivesi elika-14. Ufundeka kanje. Ngalokho inkosi uqobo iyakukunika isibonakaliso. Bheka intombi iyakukhulelwa izale indodana. Ibize igama layo ngokuthi uImmanuel. Lokhu kuyizwi likaNkulunkulu. Sisabheka esikhathini sikaKhisimusi esihle, isikhathi la abantu khona bephuma endaweni ngokuhlukahlukana kwazo bebheke emakhaya. Nabantu abakade bagcinwa bezobonakala bevakashile emakhaya. Isikhathi la khona even nabantu abaxabene bezoxolelana ngoba kuthiwa isikhathi senjabulo, isikhathi se-festive, isikhathi sokujabula. Ngalesi sikhathi ke nezono ziyanda kakhulu, abantu batholakala bephuzile, nabangakaze babuthinta utshwala bayabuthinta. Nabantwana emakhaya abanakwa kakhulu ngoba abazali basuke bebhizi ngezinto eziningi. Ngesikhathi sikaKhisimusi leso. Le ncwadi siyifundile ke namhlanje khombisa lokhu okuyikona okusuke ngempela kuyingqikithi yesikhathi sikaKhisimusi. Isikhathi sikaKhisimusi silento ebizwa ngesingisi ngokuthi isikhathi se-Advent, ukuvela kukaJesu Kristu. uJesu Kristu ubungazwa njengowavelayo kuso lesi sikhathi sikaKhisimusi. Siyazi ke bazalwane ukuthi isikhathi sokuzalwa kaJesu Kristu ayengakabikho ikhalenda lesinalo njengamanje libizwa ngeGreco-Roman calendar. Ngakho usuku lukamhla ka-25 December akusilo ncamashi usuku uJesu azalwa ngalo, kodwa kuhlawumbiselwa ukuthi kungenze ukuthi kwaku-around leso sikhathi azalwa ngaso. Umhla ka-25 December wakhethwa ke ukuthi kube wuwo ekuzobungazwa ngayo lolu suku. Akunandaba ke bazalwane noma kungathiwa usuku belunini, noma kungathiwa belingoJanuary, noma belingoMarch, noma belingo-April. Okusalayo ukuthi uJesu wafika, and uJesu wafika at a certain time. Wafika ngesikhathi esithile, wafika endaweni ethile, wazalwa umama othile. La sifunda khona ke sibona sivezelwa isithembiso uNkulunkulu asenza kwisizwe saka-Israel ukuthi leyo nto iyakwenzeka. Ngesikhathi la sibhala khona njengoba sifika kuvesi number 14 kuthiwa ngalokho inkosi uqobo iyakukunika isibonakaliso. Sithola indaba la eqale ku chapter number 7 la khona uAhazi inkosi yayikade ibhekene nezitha ezimbili ezayihlanganyela zifuna ukuyoyihlasela ziyibophela itulo. And ngalesi sikhathi uIsrayeli sitshelwa ukuthi inkosi yakhona yathi imizwa lokho yathuthumela kakhulu yesaba. Ngakho uNkulunkulu uthumela uIsaiah ukuthi akaye yomqinikisekisa ukuthi yena njengoNkulunkulu sakhona, and uNkulunkulu uzokwazi ukuthi abahlangule, uzokwazi ukuthi abasize banqobe kuleyo mpi ababezobhekana nayo yalamakhosi ayekade ethi azofuna ukuzobahlasela. And so uNkulunkulu ke ubesetshela uIsaiah ukuthi akambuzo Ahazi ukuthi siphi isibonakaliso afuna ukuthi sivezwe, esikuyisona esizoveza ukuthi ngempela uNkulunkulu uza kusigcina isethembiso sakhe sokuthi uIsrael uzawusindisa kulezi zitha zawo ezifuna ukuhlasela. Yila sifika khona ke uAhazi ufunda kuvesi number 12 kuthiwa wathi angikucela futhi angiyumlinga uJehova. uAhazi mayibuka lento eshiwo uIsaiah ukuthi akasho noma yini ekuyiyona ezoba isibonakaliso, noma ngathi iphakeme kangakanani noma ngathi iphansi kangakanani. uAhazi uthi yena akazucela lutho ngoba akafuni ukumlinga uJehova. Lento siyibona lana ke bazalwane, uNkulunkulu la uma ubheka kuvesi number 11 uthi zicelela isibonakaliso kuJehova uNkulunkulu wakho kujule endaweni yabafileyo noma kuphakeme phezulu.
uAhazi into esingayinaki la ku verse number 12 ukuthi uyazibona ubuncane bakhe. uAhazi izinto azaziyo izinto ezisemhlabeni, akanakwazi ukucela into ephakeme kakhulu, akanakwazi ukuthi acele into engaphansi komhlaba. Ngamanye amazwi uNkulunkulu lana bethi to your wildest imagination, makusetshenziswa ulimi lwesimanje manje, cela noma yini into ewild kunazo zonke, into engekwazi ukucatshangwa ngisho na umuntu. And uAhazi mayicabanga zonke izinto angakwazi ukuyicabanga, akakwazi ukujula nokushona phansi afike kwinjula yezinto ezingankulu ngaleyo ndlela. But inoble into ayishoyo ukuthi akafuni ukumlinga uJehova. And so uNkulunkulu lana uma esemphendula, uNkulunkulu umkhombisa ukuthi yini ejulile kakhulu engeke yakwazi ukucatshangwa abantu. Yini ejule kakhulu engeke yakwazi ukuthi ifike emcabangweni wabantu, ingekwazi ukuthi ifike kwinjula yokucabanga kwabantu, noma ngathiwa bahlangene bangakanani bazama ukuthi bafigure out into engaba nzima kunazo zonke ezingakhona emhlabeni. And uNkulunkulu ila esefika khona ke ekhipha lesi sithembiso. Sithini lesi sithembiso? Sithi ngalokho uNkosi uqobo iyakukunika isibonakaliso. Bheka intombi iyakukhulelwa izale indodana, ibiza igama layo ngokuthi uImmanuel. Isona isibonakaliso lesi uNkulunkulu athi yinto enkulu kakhulu ejule ukudlula zonke izinto ezinenjula, ephakeme ukudlula zonke izinto ezingaphakama ezingacatshangwa abantu. And into esiyibonayo lana ngokufika kukaJesu Kristu noma ukuthenjiswa kokufika kwakhe uJesu Kristu ukuthi okokuqala kuthenjiswe nguNkulunkulu ngaphandle kokucelwa ngabantu. Uthenjiswe nguNkulunkulu ngaphandle kokucelwa ngabantu. Akekho umuntu owahamba wayogibela intaba wayozila ukudla wayocela kuNkulunkulu ukuthi akasilethele indodana yakhe, noma wacela uNkulunkulu ukuthi makalethe uJesu Kristu ozosindisa emhlabeni. uJesu Kristu kuza kwakhe nevangeli afika nalo, ukufa kwakhe esiphambanweni, ukwembelwa kwakhe nokuvuka kwakhe, nempilo yakhe ayiphilayo iminyaka ewu-33 emhlabeni. Leyo nto leyo kwakuyisinqumo sikaNkulunkulu. Kwakuyisinqumo sikaNkulunkulu. Uyambona uAhazi inkosi ukuthi nayo yahluleka ukuthi ingacabanga into ejulile kangako noma ephakeme kangako. Ukuza kaJesu Kristu kuyikona kuphakama nokujula komcabango kaNkulunkulu. uNkulunkulu kuzo zonke izinto azidalayo emhlabeni, nakuzo zonke izinto akazenza emhlabeni, nazo zonke izinto akazenza kwi-universe yonke idala, ayikho into enenjula nenokuphakama njengokuza kwendodana yakhe. uNkulunkulu lethu uJesu Kristu as the pinnacle of his of all things that he has ever taught. Kuzo zonke izinto uNkulunkulu akayicabanga nama akazenza. Angifuni ukuthi kwi-creation yakhe, ngoba uJesu Kristu akayona i-creation yakhe. uJesu Kristu nguNkulunkulu esenyameni. But uJesu Kristu kuzo zonke izinto uNkulunkulu azenzayo, nazo zonke izinto uNkulunkulu azicabanga, okujule kunakho konke okucatshangiwe uNkulunkulu nokwenziwe uNkulunkulu kunguletha uJesu Kristu. Nokuphakeme kakhulu kunazo zonke izinto uNkulunkulu ake azenza ngokuletha indodana yakhe uJesu Kristu. Ngakho uJesu Kristu akafiki njengesicelo sabantu emhlabeni, akafiki njengokunxusa kwabapriesti besikhathi abanxusayo mhlasimbe banyukela entabeni, bahlala phansi badingida ukuthi yini esingacela kuNkulunkulu noma yiphi indlela uNkulunkulu angasindisa ngayo. But uNkulunkulu uqobo owafika nomcabango wokuletha uJesu Kristu, wathi sokona kujula nokuphakama komcabango wakhe. Into yokuqala leyo, uJesu ulethwe nguNkulunkulu ngaphandle kokucela kwabantu. Insindiso ngaleyo ndlela noma ivangeli ngaleyo ndlela aliyona invention yabantu, lalingeke lafika namuntu nakucabanga kwamuntu. Kwaba nguNkulunkulu uqobo okuyena owaletha ivangeli ngokwakhe ukucabanga nangeyakhe i-creativity, nangokwakhe ukuhlakanipha okukhulu kakhulu. Nansi into yesibili, uJesu uyisibonakaliso. uJesu uyisibonakaliso.
Uma sikhuluma ngesibonakaliso thina kakhulukazi abantu abamnyama siye sicabange into enkulu kakhulu engeke icatshangwe abantu, into ebikade impossible noma into ebingeke izikwazi ukwenzeka. Uma yenzeka siyibiza ngokuthi iyisibonakaliso, and uJesu uyiso isibonakaliso. In that sense uJesu uyi-miracle. In that sense uyisibonakaliso sikaNkulunkulu. But lana indlela ekukhulunywe ngayo kukhulunywe ngayo as a sign, as a sign. And iyini ke sign bazalwane? I-sign iyinto eyinkombandlela esuke ikhomba endaweni ethile. Inkombandlela esuke ikhomba endaweni ethile. Into la uNkulunkulu ayebathembisa yona ukuthi uyena ozoba ukusindiswa kwabo. La khona sebephelelwe khona ithemba bengazi ukuthi izimpi zabo bazozinqoba kanjani. uNkulunkulu ubanikeza inkombandlela noma bakhombisa isibonakaliso, into kuyiyona ezoba isign yokuthi ngempela ngempela ukusindiswa kwabo akuzovela ngesikhwepha zabo kodwa kuzovela ngoNkulunkulu qobo. Ubanikeza a sign, ubanikeza a sign. uJesu uba isibonakaliso ngaleyo ndlela. He becomes a sign of God's promise. uJesu uyisibonakaliso sezithembiso zikaNkulunkulu. Isithembiso sikaNkulunkulu kule ndawo kwakuyisithembiso sakhe sokusindisa abantu bakhe empini ababengebakwazi ukuyinqoba. But thina siyazi ukuthi uJesu Kristu ulethwe kithi waba yisithembiso sensindiso yethu ezonweni zethu. Siyabona kuncwadi kaMateyu nakuma Gospels kuloko kuphindiwe le idea ukuthi uJesu Kristu uzosindisa abantu ezonweni zabo. Uzosindisa abantu ezonweni zabo. Ngakho uJesu Kristu akasona nje isibonakaliso sokusindiswa kwabantu besikhathi sika Isaya noma sika Ahazi, ngoba impela bona bamlinda uEmmanuel, bamlinda ngempela lo oyindodana ezelwe intombi, andakazange afike ngaleso sikhathi. But uma isefika uNkulunkulu uyacacisa idea yakhe yokuthi akasona nje isibonakaliso sokusindiswa kwabantu empini, akasona isibonakaliso sokusindiswa kwabantu ezitheni zabo, kodwa kuyisibonakaliso sokusindisa abantu ezonweni zabo. uJesu uyisibonakaliso. But akasona nje isibonakaliso ekusindiseni abantu ezonweni zabo kuphela, kodwa uJesu uyisibonakaliso sokuthi ngempela abantu bayizo izoni. Ngempela abantu bayizo izoni. uNkulunkulu bengeke azadinge ukuthumela indodana yakhe izelwe yodwa kube kuyilona lo akholwa yena angabhubhi kodwa benokuphila okuphakade uma abantu bebengamdingi umsindisi. uNkulunkulu akalethanga uJesu njengesibonakaliso, akalethanga uJesu njengesign ye-promise yakhe, but ulethe uJesu njengesibonakaliso sokuthi abantu bayamdinga umsindisi. Abantu bayamdinga umsindisi. Isibonakaliso uJesu sokuthi ngempela ngempela umpostoli uPaul uqinisile uma ibhala encwadini yabaseRoma ku-chapter number 3 ethi ngokuba bonke bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. uJesu uyisibonakaliso sokuthi ngempela abantu bayizoni bayamdinga umsindisi. Bayamdinga umsindisi. Bheka intombi iyakukhulelwa. Bheka intombi iyakukhulelwa. Lokhu sisephuzweni lethu lesithathu. uJesu Kristu uze ukuzoba isisombululo sezono ngoba yena uzalwe ngaphandle kwesono. uJesu uzalwe ngaphandle kwesono. Izwi likaNkulunkulu liyakucacisa ukuthi wonke umuntu ozalwe ngokwentando yomuntu noma kwendoda nomfazi, lowo muntu uzalwe esonweni. Wonke umuntu ozalwe ngentando yabazali bakhe, lowo muntu uzalwe esonweni. Kungani lokho? Kungoba sonke siyinzalo kaAdam. Sonke siyinzalo kaAdam. uAdam udlulise iDNA yakhe noma wadlulisa ulibo lwakhe through abantu abaningi abazaliwe kuze kufike kuthina. Kodwa sonke sibuyele emuva ukuthi siphindele okhalweni lukaAdam. Ngakho wonke umuntu ozaliwe emhlabeni
uphuma okhalweni ka-Adam kuleyo sense yokuthi inzalo yomuntu noma ngathi umubi uma ingatracewa back, uma ngingabuyelwa emuva, wonke umuntu angabuyela ku-Adam. Kodwa uJesu Kristu ufike ngendlela ehlukile. uJesu akazalwa nesono sika-Adam ngoba kaphumi okhalweni lika-Adam. uJesu akanaye ubaba ongu-Adam. Uma ngaphindelwe emuva uJesu ngeke aze tracewe back to Adam. Ngaleso sizathu uJesu uzalwa ngaphandle kwesono. Yiso isizathu sokuthi uJesu azalwe intombi. Ngoba ukuthi uJesu Kristu wekade ezalwe umuntu nje onormal onobaba, ukuthi bezalwe abazali ababili, wazalwa owesilisa nowesifazane. uJesu beyakuzalwa nesono njengathi sonke. Isono sika-Adam besiya kuba phezu kwakhe. Lokho bekuzomenza ukuthi uJesu angabi msulwa, angakufanele ukufela izono zabantu. Lento isitshelani? Lento isitshela ukuthi akekho umuntu ongaclaima noma ongenza iclaim yokuthi yena uyakwazi ukuthethelela izono uma ezalwe ngentando yendoda neyomfazi. Bonke ke abantu abaclaima ukuthi banamandla thizeni obuNkulunkulu, uma nje benobaba nomama, labo bantu labo abakufanele ukuthi babe nalowo mandla. Ngaleso sizathu uJesu Kristu mayedwa njengasona sisombululo sezono zabantu, ngoba yena akazalwanga ngentando yendoda neyomfazi. uJesu waqhamuka entombini. Isono sika-Adam asikho phezu kwakhe ngoba ngeke atracewe back to Adam. uJesu uqhamuke njengesibonakaliso as a miracle. Isibonakaliso esikhulu kunazo zonke izibonakaliso zake zaba khona kwaba ukufika kwendodana eyazalwa ngaphandle kowesilisa. Mhlasimbe ngempela kupossible ukuthi emhlabeni kube khona omunye umuntu ongazalwa intombi. Mhlasimbe kupossible ngempela ukuthi ukhona umuntu kwenye indawo owake wakhulelwa engakaze ngempela lale nendoda. Esikhathini esiphila kuso siphila esikhathini la iculture yethu ivuma into ebizwa ngokuthi ukusoma, and kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi iseed yowesilisa ingena kowesifazane ngaphandle kokuthi kuze kulalwe ngempela ngenxa yalomkhuba obizwa ngokusoma. And kungenzeka ngempela intombi itholakala ukuthi intombi nto kodwa ikhulelwe, but the fact ukuthi kukhona iseed yowesilisa involved ekuzalweni kwalowo mntwana akumenzi ukuthi lowo mntana lowo abe yimiracle. Imiracle noma isibonakaliso esikhulu ngokuzalwa kaJesu ukuthi yayingekho iseed yayi-involved ekutheni azavele kwasekuqaleni. Intombi iyakukhulelwa. Ukukhulelwa kwentombi kuveza i-innocence kaJesu, kuveza ukuba msulwa kukaJesu ezalwa ngaphandle kwesono sonke emhlabeni esazalwa naso. Lesi sono esenza ukuthi uPaul athi bonke bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi kule umbrella yabo bonke abantu abakhona emhlabeni, sonke thina sike sazalwa nesisawuzalwa singena ngaphansi kwaleso sambulela sabantu abonile baselelwa inkazimulo kaNkulunkulu. uJesu usala yedwa engaphandle kwaleyo umbrella. But nakho kunye kokugcina izozala indodana ibiza igama layo ngokuthi uEmmanuel. Phuzu lokugcina uJesu uyinkosi inathi, nguNkulunkulu ebantwini. uJesu uze ukuzoba nguNkulunkulu ebantwini. Isho ukuthini lento? Isho ukuthi uJesu uthathile noma uthabathile inyama yabantu, wayimbatha yena, wazophila nabantu, wezwa bonke ubuhlungu babantu, wezwa konke ukulingwa kwabantu ukuze akwazi ukuba ngumpriest olungileyo wabo. uNkulunkulu weza ebantwini. Uthi umhlabeleli inkosi yehla ezulwini yaba ngumuntu ebantwini, yenzela thina inhlawulo emnqamlezweni wayo. uJesu weza ukuzoba nguNkulunkulu ebantwini. Kwakubaleke ngani ukuthi uJesu
abe nguNkulunkulu ebantwini. Ukuba uJesu wayengazange ngempela abe uImmanuel, okusho ukuthi inkosi inathi, sasingenalo ithemba, ngoba akekho umuntu okwazi ukuthethelela izono zabanye. Mina nje ngiyimina ngingethethelela izono zamuntu. Impela ngingabaxolela abangonile, kodwa ngingethethelela umuntu. Ngingekwazi ukuthi ngisuse icala lomuntu kuye ngithi lowo muntu lowo is declared free. Ngithi lowo muntu lowo akasenalo lelo cala kuye. Kwadingeka ukuthi inkosi uqobo ize emhlabeni izophila nabantu ukuze ikwazi ukuba umuntu o-understandayo ukuthi abantu babhekene nani, iphinde ikwazi futhi nokuxolela izono zabo. uNkulunkulu wehla wezebantwini. Lithi izwi likaNkulunkulu kwincwadi yabaseFilipi, mawubekini lo mqondo owaba kwinkosi uJesu, eyathi noma ilingana noNkulunkulu yangakuthatha kuyinto okuphangwa lokulingana, kunalokho yazi idele ithabatha isimo senciko, yaze yafa ukufa kwehlazo esiphambanweni. uJesu waba nguImmanuel, waba inkosi inathi, ukuze akwazi ukuxolela izono zethu, ngoba besingeke sayithola inhlawulo, besingeke sakuthola ukuxolelwa ngaphandle kokuthi uNkulunkulu uqobo ehle ezemhlabeni azothethelela amacala ethu. Ngakho kulesi sikhathi sikaKhisimusi asiwakhumbule lo maqiniso. uNkulunkulu owasilethela indodana yakhe engasinikeli yona ukuthi sigalavante noma sigijime kulesi sikhathi sikaNcibijane, sigijime kulesi sikhathi sokujabula, sikhohle indodana kunaloko senze izinto ezinyanyekayo neziyisinengiso phambi kwakhe. Sikhumbule futhi ukuthi umqondo wokufika kukaJesu weza ngaye uNkulunkulu, awuvelanga kubantu. Sikhumbule ukuthi uJesu waba inkombandlela yokuthi izono sinazo, futhi waba inkombandlela ukuthi uNkulunkulu unesethembiso sokuxolela izono. Sikhumbule ukuthi uJesu weze emhlabeni ngaphandle kwesono ukuze akwazi ukuthi abe yiwundlu elimsulwa elizokwazi ukususa izono. Sikhumbule ukuthi uJesu inkosi inathi. Ngakho ezisondela isikhathi sokucelebrate noma sokujabulela isikhathi sikaKhisimusi, asimjabulele yena uJesu Kristu owafika wazoba ngumuntu ebantwini, enzela thina inhlawulo esiphambanweni sakhe. Asikhuleke. Kusenhle nengcwele kakhulu Jesu uNkulunkulu wethu, siza kuwe nakaloku sikubabaza situsa ukuthi ngempela Nkosi weza kithi sizoni sibabi sifanele ukulahlwa. Wenza ukuthi Nkosi sifanele ukuma nawe emnqamlezweni wakho. uNkulunkulu wethu namandla wathabathela izono zethu kuwe, wasinikeza ukulunga kwakho. Ngakho Nkosi sisize ukuthi sikuthande, sikuthembe, ukuze uNkulunkulu wethu namandla sizobala njengalabo abafanele umbuso wakho ngenxa yenhlawulo wayenza esiphambanweni ngenxa yezono zethu. Sicela lokhu Nkosi, sikunxuse egameni leNkosi yethu Jesu Kristu ezobuya manje bengunaphakade. Amen. Sibonge kakhulu kumfowethu ngokusipha izwi lenkosi. Sibonge kakhulu nakini nonke ngokuthi nisiphe indlebe. Jumele kanje ziyatholakala ku YouTube na ku Spotify, Amandla Ensindiso Podcast.